7-0, Cavaliero 7-0. Walang icapili
ngiyababingelela kancane. Sihloko senkonzo hayi ubuhle bukaJehova ngoba nikhonzayo. Asemukele le nkonzo yesabatha yesine ngamazwi kaLuka wesine evesini lesihlanu. Ngokuba bonke abantu bahamba kube yilowo nalowo ngegama likaNkulunkulu wakhe. Kepha thina siyakuhamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu kuze kube phakade naphakade. Ngiphinde futhi ngokuba bonke abantu bahamba kube yilowo naloyo ngegama likaNkulunkulu wakhe. Kepha thina siyakuhamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu kuze kube phakade naphakade. Akabongwe uJehova. Ubuhle bukaJehova obamkhonzayo kule viki eliphelile noma kwelingale kwabo ngike ngakhuluma ngezulu losizi nangabanye onkulunkulu. Kodwa namuhla uLuka uMika uyaqinisekisa ukuthi bakhona abanye onkulunkulu, ngoba ezwakala ethi kukhona abaye bahambe ngegama likaNkulunkulu wabo. Kodwa uma esesho uthi kepha thina siyakuhamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu, uthi-ke kuyoze kube phakade kuphinde kube phakade. Sihamba ngaleli gama likaJehova. Nathi-ke bantwana benkosi enkulu, bantwana basezulwini, saba yiso leso sizwe esikhulunywa uMika wesine evesini lesihlanu. Kuzwakala ekhuluma ngendaba yabantu ethi ngokuba bonke abantu kuye kube yilowo nalowo ahambe ngegama likaNkulunkulu wakhe. Kepha thina siyakuhamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu kuze kube phakade naphakade. Lawa mazwi afakazela umprofeti uIsaiah Shembe owafika nale ndaba, wathi abantu abesabe uJehova bagcine umthetho wakhe. Namhla sizwa ufakaza uMika uthi noma sebehamba ngamagama onkulunkulu babo, uthi kodwa bona njengesizwe, bona njengabantu abangabantu bakaNkulunkulu, uzwakala iqhenye ethi kepha thina siyahamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu kuze kube phakade naphakade. Kuyacaca ukuthi banengi onkulunkulu, kuphela kufanele ukuthi uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba wazibiza ngokuthi yena uJehova. Kodwa kukhona abanye abangonkulunkulu kuphelele khona lapho.
sathi uma ngabe lifika izwi lithi buyelani kuJehova, ancikaza amagwala athi singafane sibuyele emuva uma ngabe kuthiwa sibuyele kuJehova. Baphakwa ngapha nangapha, kwavela zonke izimanga ezibakhona ezazingasifitha nathi, kodwa njengoba singabantwana bakaNkulunkulu nathi sachosha sathi thina sizawuhamba ngegama likaJehova kuze kube sekupheleni, kuze kube phakade. Bantwana benkosi yezulu nomhlaba, ubuhle bokukhonza uJehova ukuthi uJehova akafananiswa nalutho, uJehova akalingani nalutho olukhona emhlabeni, akukhona okucishe kufane naye, akukhona okuyoba khona okuyobe kucishe nje kuyelane naye. uJehova akafani nesiliva negolide leleke kuthiwe namhla lehlile namhla likhuphukile, kodwa uJehova uzimele yedwa. Ubuhle bukaJehova wabamkhonzayo unanela isihlabelelo besihlabelelwa. Lesi sihlabelelo siyachaza ukuthi yoba khona bonke abakhulu nabancane. Sikhuluma ngokuthi bayaqhubeka ngemisebenzi yabo. Sisenkolweni enezigaba eziningi ezifanele zaziwe umuntu ozihlanganisa noNkulunkulu. Isigaba sokuqala ngesokuhlonipha uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba, igama lakhe kunguJehova. Esesibili esokugcina imithetho yakhe. Esesithathu ngesokwazi ukuthi uma ngabe ungawugcina umthetho wakhe uyawubhekana nokwehlulelwa. Ubuhle bokukhonza uJehova bumnandi enhlizweni, ngoba bonke boNkulunkulu abaqhamuka kwamanye amazulu bahambe kuphele ubuNkulunkulu babo. Kodwa uJehova yena wayenguye onguye, uthi ushembe ungikhona, osekhona nanamuhla akanawuphela, ngoba akekho omunye uJehova oyobuya bekhona nowakwaba khona. Uma ukhonza noma wena ukhethile yena, washo wathi noma sebeqhamukile oNkulunkulu enqanqatheleni bafika bemaphambi kwami, bafika nabo abadumisi babo babamemezela bathi naba, kodwa thina esingabantwana basezulwini sibe ngegama elilodwa lokuthi thina siyahamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu kuze kube phakade kuphinde kube phakade. Amen. Ubuhle bukaJehova kwabamkhonzayo akupheleli lapha emhlabeni, akupheleli ekuphileni kuphela nasekubuseni kwakho, kodwa abantu abakhonza uJehova
balindelwe uhambo oluhle nangey'nsuku zabo zokugcina. uJehova uyawuba muhle kubo. Abanawukuzwa ubuhlungu bokufa, abanawukwesaba ukufa. Kuyophuma iy'thunywa zezulu zizobalanda, bayohamba kahle ngoba ngabantwana bakaNkulunkulu abasigcinile isifungo sabo, abashilo ukuthi noma kunganjani kodwa thina sizawuhamba ngalo Jehova ongapheli. Ubuhle bukaJehova busey'mpambanweni zomgwaqo lapho abaningi beme khona bese bafike bangabe basazi ukuthi kufanele babheke phi. Lapho sekufuneka khona ukukhanya, sekufuneka yena uNkulunkulu onguJehova. Lapho kufanele uthi nasufika khona ubathole abahlangabezi abakulandile abakusa kuNkulunkulu onguJehova, osoyonikezwa iy'hluthulelo zendlu yakho oyisebenzele kulapha emhlabeni. Abamkhonzayo uJehova abanawukuzwa ubugqili bethuna, abanawukuzwa ubuhlungu bokufa, abanawukuzwa, abanawungena ejele lethuna. Kodwa noma kunjalo bonke abantu ekwathi uma kukhulunywa indaba kaJehova yedwa bathi singafanele siphindele emuva kunokuba singalahla obabamkhulu bethu sikhule ngabo, singamane siphindele emuva singangeni kulelo zulu, leli zulu elinqaba ukuba sipheke ukudla, sihlabe nembuzi, sihlabe nenkomo, senze amadili okukhumbula noma okucela izinto ezithile kobabamkhulu. Kodwa namhlanje na bayadlula abakaJehova, babadlula endleleni. Mayimihla isiphelile abantwana bakaNkulunkulu bayakwazi ukubuka impilo yabo, bayibuka njengewashi, bakwazi ukusho ukuthi manje qoqani lokhu nalokhu. Uma ngabe sengihamba nikwenze lokhu nalokhu, ningakwenzi lokhu, imini ethile ayisenakungithola ngoba uJehova uNkulunkulu wami ungitshelile ukubana imihla engiphe yona isiphelile. Yaphuma edokodweni lokuhlupheka, yaphuma edokodweni elibhidlikayo, kodwa ngiyongena edokodweni elisha, nedokodela lingasena ukubhidlizwa eliphefumula ngomoya oyingcwele. Bese itshela izingane zakhe azeluleka ukuthi zingakwenzi lokhu nalokhu, abese uyasho ukuthi ufuna kwenzakaleni ngoba umuntu kaNkulunkulu, umuntu obuka impilo yakhe njengoba ebuka iwashi ukuthi sesiyasondela isikhathi sokuba ngibuyele kithi lapho engaqhamuka khona. Kodwa abantwana bokholwa bonke abangamkhonza uJehova, bonke abaphikisa abaprofiti, uma ngabe sekufika leyo mini bayancikaza. Yibo labo ekukhulunywa ngabo. Kukhuluma uLuka 23 uqala evesini ka27 uye phambili. Khulunywa lapha ngokuthi
wabonakala uJesu ehamba nezitha zakhe ezase zimbambile ziya naye ukuyombulala. Aqhamuka amakhosikazi ayengakufuni ukuthi kubonakale ukuthi alandela nokuthi ayadabuka, alandela kancane ngemuva. Kodwa uJesu wawabona amakhosikazi adabukileyo, waphendula ubuso bakhe wabheka kubo, wayesethi, madodakazi aseJerusalema, musanini ukungikhalela mina, zikhaleleni mina nabantwana benu. Ngokuba kuza isikhathi lapho nizawusho khona ukuthi zibusisiwe izinyumba ezingazalanga muntu namabele angancelwanga umuntu. Ngithanda lapho mayesethi bayogijima bebaleka beyakuzwa izintaba beyicela ukuthi azigilekele phezu kwabo namagquma abasibekele. Ngeke uyocela intaba ukuthi iwele phezu kwakho usibekelwa ngamagquma ayo uma ngabe ungumntwana kaNkulunkulu. Babebaleka ngoba bebona ukuthi sifikile imini esabekayo yaminyezelwa umprofeti uIsaiah. Yabe isifikile umhla wokuphela usumile phambi kwabo. Sekufuneka ithikithi, sekufuneka ithoshi lendlela. Kepha ngoba baphikisa abaprofeti basemandulo uma bethi buyelani kuJehova owadala izulu nomhlaba, base beyikhandela onkulunkulu babo. Kodwa uma sekufike imini enkulu esabekayo, labo onkulunkulu babo abakwazi ukumela leyo mini. Kodwa uJehova kwabamkhonzayo uyakwazi uJehova ukumelana naleyo mini, ngoba uyabususa ubumnyama nokudelwa, uyalususa usizi lokufa phezu komuntu obemkhonza, amnikeze ukukhanya kwakhe, amnikeze ukukhululeka, ahambe nabangcwele ayongena endaweni kaNkulunkulu. Uma esefikile kuleyo ndawo kaNkulunkulu, akayikhulume indaba yasemhlabeni, uyohlala njalo akhuluma indaba kaNkulunkulu, njengoba wafa ekhuluma indaba kaNkulunkulu. Wafa emhlabeni, waphila ezulwini. Kodwa bangamesabiyo uJehova bayafa emhlabeni, bafe nasezulwini. Bantwana bokholwa, sisendabeni enkulu lapho silayelwe khona ukuthi asikhonze, sesabe uJehova, sigcine imithetho yakhe ayilobela uMose inceku yakhe. Namuhla yafikiswa umprofeti uIsaiah kithi. Akuve kumnandi ukukhonza uJehova, ngoba noma ngabe awunalutho, mase kukhona okukwehlelayo, awulindile ukuthi ufikele emachibeni noma emaqugwaneni. Kodwa lapho umekhona uJehova ukhona. Ngikhuluma ngoJehova otholakala kuzo zonke indawo, uJehova ohlangana naye phansi komhlaba, uJehova ohlangana naye phansi kwamanzi, ohlangana naye kuzo zonke indawo, ngoba kana usuka kuwe uma ngabe ungumntwana wakhe, uhlala eseduze kwakho. Uyothi noma sowuvelelwe into umemeze lona leli gama uthi, Nkosi ngiyacela ukuba ungisize, naku ngehlelwa indlala, naku ngilahlekelwa umsebenzi, naku ngisebenza ngingaboni ukuthi ngisebenzelaphi, naku ngivukelwa ngabantu emsebenzini, naku ngiphenywa ngingone lutho. Kodwa uJehova unempendulo engaphikiseki, uyawuphendula, akuphendule kuyo leyo ndawo ommemezela kuyo. Kepha bonke abangekho uJehova bayagijima baze baqashe nezimoto ukuba zibafikise
lapho abayoguqa khona emsamo beyokhuluma noyisemkhulu lapho isemkhulu abahambi nabo kodwa kufanele ukuthi lapho usuvelelwa ngokubi uhambe uze uyofika esibayeni uze uyofika kulowo msamo ngoba ngeke bakuzwe uma ukhuluma ulapho kodwa uJehova ubuhle bakhe kwabamkhonzayo ngoba noma baphi lapha bakhona uJehova ukhona bayakwazi ukuba baxhumane naye baluthole usizo oluvela kuye ngoba yena akafani namuntu yena akasiyona inkosi ezinza emsamo kodwa uJehova usabalele nabo konke usabalele nabo konke abakholwa kuye noma ngabe baphansi emathunjini omhlaba noma ngabe bahamba phi noma ngabe basolwandle kodwa yena uyawuhlangana nabo ngoba uyabazi ukuthi ngabantwana bakhe. Ngibuyela empambanweni zomgwaqo kancane impambano zomgwaqo abantu abafuni ukuba kukhulunywe ngazo kanti zikhona kulapho abantu abasuke banganandaba noNkulunkulu abafike babhajwe khona bese bengayitholi imvumo yokudlulela endaweni engcwele bese behamba beya laphayana kwaNkulunkulu ongenalo elinye igama. Kubuhlungu ukuhamba emhlabeni uhambele kwabanye uNkulunkulu ngoba uyukuba yiso isibusiso nabantwana bakho awuyukuba yiyo into enhle ngisho kubantu abakhuphele bayohlambuluka abantu uma bekuphupha ngoba abanawuphupha umuntu kaNkulunkulu ngoba uxoshiwe uNkulunkulu kodwa bayophupha undiza uphethe lowo mkhonto wawuphethe ubhokoda ngawo abantu ubulala abantu udala intandane wenza konke okubi uyotholakala uphethe wona lawo mabhodlela owawukade wona ikusasa labanye abantwana ulona ngoba uthulayo nina kodwa uyawufika empambanweni zomgwaqo kukhona abantu abafundile kukhona abantu abaphiwe ubucebi abangafanele ukuhlupheka kodwa ngenxa yakho bayahlupheka bayasebenza abazi ukuthi basebenzelani kukhula izikweletu zikhule zibe ngaphezulu kwemiholo yabo konke okuhle kuyabhidlika phambi kwabo kodwa akubhidliki ngoba benezono kubhidlizwa nguwe kodwa mase ufikile phambili sofika empambanweni zomgwaqo baningi abantu abangasafuni ukuya kuleyo zulu lalo uNkulunkulu abamlahla ezulwini lalo uNkulunkulu lona bamkhetha balahla uJehova bamkhetha bathi bangamane baye kuye kodwa empambanweni zomgwaqo sebayamfuna uJehova sebazwakala bekhala. Ngithi bantwana basezulwini ngicacisa ubuhle bukaJehova kwabamkhonzayo ngoba uJehova ukuthi muhle umbona uma umkhonza kodwa uma ungamkhonzi awunawubona ubuhle bakhe ngoba uhlala njalo ubheka izinto ezenzeka masinyane ungenandaba nokuthi uNkulunkulu ufanele aqhamuke ngesikhathi esibonwa uye kodwa abakholwayo uJehova ubuhle bakhe bahlala bebona inkazimulo kaJehova igcinwe emehlweni naseyinhliziyweni zabo abanako kunye okuhle akukho kuhle
akukho dili abalibona lilihle ledlula uJehova, nezingane zabo abazivumeli ukuba ziye emadilini omhlaba, abavumi ukuba ziyohlanganisa nawo, ngoba bafuna ukuthi ingane zibone ubuhle bukaJehova lobo nabo ababonile, nabantwana babone bafunde ngobuhle bukaJehova. Kunjalo bangcwele, noma ngabe ungumholi, uma ungazange ubamukele ubuhle bukaJehova, uma ungazange ukumukele ukukhonza uJehova empambanweni zomgwaqo, kulapho uyofumana khona iy'ncwadi zakho ezikusa kubantu uNkulunkulu ogunyaza abantu ukuthi bangamkhonzi uJehova. Uyobona ngalelo langa ukuthi kanti lo uNkulunkulu ebengimkhonza kanti uNkulunkulu wosize, kanti uNkulunkulu wesililo, kanti uNkulunkulu ongenasihawu, kanti uNkulunkulu oyikhulukuthu, kanti lo uNkulunkulu ungamakhamandela. Ngoba uma usufika ezulwini lakhe, lona ongenalo igama likaJehova uyolamba njengoba ulanjwa khona, uyokoma, ungomeli wona amanzi, womele utshwala, ufise nogwayi, ufune inyama, ufune uphuthu. Siyakhumbula abantwana basezulwini ukuthi ngenye imini kwake kwabakhona lokho ukuthi sibe naye umuntu ofakaza ngalo uNkulunkulu. Sake safikelwa umuntu okhuluma ngalo uNkulunkulu engikhuluma ngaye, ongenalo igama likaJehova, washumela wonke amathempeli, wakhazela ibandla ukuthi ezulwini ayekade akulo ngalesikhathi engasekho, uthi wayekade sehambile, kodwa umehluleli kulelo zulu wafika wamehlulela ukuthi wona ngoba wayengabhili ibheshu, wamehlulela ngokuthi wona ngoba wayengaganiwe yisithembu, wathi wona ngokuba wayengabenzi utshwala. Zonke lezi zinto uNkulunkulu angazifuni, kwasala ingulube kuphela ezazibalwa ngulo muntu, kulo mgcotshwa wayengumshumayeli. Ngikhuluma ngobuhle bukaJehova, ngicacisela abantu ngoNkulunkulu okungasiyena uJehova, okwathi mayegcina wathi lo mehluleli eduze kwakhe bekunokhamba lamasi. Ngikhuluma-ke ngalo uNkulunkulu abantu abahlehla kuJehova bathi bangamane bawukhonza yena. Kunosizi abantu abakhonza lo uNkulunkulu bahluphekile, akudingi ukuthi baze bakutshele, bahlala behluphekile, baqala lapha emhlabeni ukoma, bome noma sebephuza amanzi, baqala la emhlabeni ukulamba noma bedlile, baqala lapha emhlabeni ukuswela indawo. Bonke abamkhonzayo uma uthi abalandela uthola ukuthi banenkinga yokuthola neshimizi. Bonke abamkhonzayo uthola ukuthi bake baba nayo imizi kodwa yadliwa. Baqala khona lapha emhlabeni ukuba beswele indawo zokuhlala, baqala khona lapha emhlabeni phelelwa iyo yonke into
ebekade banayo befika kuloyo uNkulunkulu. Ngithi-ke abantwana bokholwa kuyinkonzo yesabatha ekuseni engicele ukuba semukele le nkonzo ngoLuka wesine nangevesi lesihlanu. Uma echaza ukhuluma ngabantu ukuthi abantu kukhona abahamba ngegama likaNkulunkulu wabo, uthi kepha thina siyakuhamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu kuze kube phakade naphakade. Ngicacisa ngobuhle bukaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba ubuhle bakhe apheleli lapha emhlabeni, kodwa kuphelela nalapho ususe impambanweni zomgwaqo lapho ungasazi ukuthi kufanele uthathe indlela eyaphi, kodwa ubuhle bukaJehova bese buyafika kuyona leyo ndawo, bese buyakhanyisela ukuthi wena ungumntwana kaNkulunkulu owala ukulandela abanye uNkulunkulu. Wena waphakama wathi noma senihamba ngamagama oNkulunkulu benu, kodwa mina ngizawuhamba ngegama likaJehova. Wangagcina lapho, wathi kuyoze kube phakade kuphinde kube phakade. Silelo bandla-ke bangcwele elaphumela eceleni noma sebafikile abashumayelela lo nkulunkulu ohleli nekhamba lamasi. Kodwa sathi thina noma ningahamba ngegama laloyo nkulunkulu, kodwa thina sizawuhamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu kuze kube phakade. Silelo bandla-ke ibandla sinaphakade lasezulwini, akusenabuye kushintshe lutho, akukho lutho oluyophinde lushintshe ukuthi asisakukhonza uJehova. Akukho muntu, akukho ngisho inkosi yesizwe engangena lapha ithi izoshintsha lento, ishintshela ukuthi akangadunyiswa uJehova owadala izulu nomhlaba. Ayikho inkosi engeza izosiphoqa ukuba siyokhonza uNkulunkulu ohleli nekhamba lamasi. Akekho ongasisusa kuJehova, akekho ongasisusa kulobu buhle, ngoba kukho nesikhawukelayo, ngoba bonke abamphikile nabaphikisa abaprofiti benza izinto uJehova angayifuni, belalela lo nkulunkulu okhamba lamasi, ethi abahlabele badumise uyisemkhulu, ethi abakhonze oyisemkhulu, baphikise uJehova ekutheni ungabi nabanye onkulunkulu. Kodwa namhlanje lapho abakhona kunesililo, kuyakhalwa, kuswelwe khona ney'ngane zabo eziselapha emhlabeni, lezo ezingamukelanga uNkulunkulu wezulu nomhlaba, ziyahlupheka, zihlushwa izono zoyise abalahla uJehova, bakhonza uNkulunkulu wokhamba lamasi, uNkulunkulu olambayo okhuluma abuye avutshelwe amasi ukuba ahle ahle. Namhlanje nabasosizini sikuNkulunkulu ongenaso isakhiwo, namuhla bahambile
bayafisa ukuhlehla bazoqala kabusha bazothi yebo Nkosi siyakukhetha siyawuhlala endlini yakho ukuze kube sekugcineni kwensuku zethu kodwa lithe izwi phindelane emuva niye khona lapho enanikade nishumayela khona kweNkulunkulu okhamba lwamasi imumva lo muntu ongasekho yithuna akasakwazi ukubuya azokhuluma njengoba wayekhuluma ngithi ke bantwana bokholwa asisibona abancinyane ngoba noma sebekhangisa ngoNkulunkulu abavutshelwa amasi asiwahawukelanga amasi sahawukela amazwi esawashiyelwa ngumprofethi uIsaya wathi mesabeni uJehova sesaba yena sabesaba nengane zethu sakukhetha ukuba sibe ibandla elincinyane kodwa elizawusaba uJehova elizawudumisa yena yedwa elizawuthatha iseluleko esalulekwa umprofethi uIsaya nasehluphekeni kwethu wasinika amazwi amahle wathi simbize uJehova uyokuza sisindise bantwana basezulwini bengikhuluma ngobuhle bukaJehova kwabamkhonzayo ngikhuluma ngobuhle noma ungaphuma uyela ngaphandle uyawufica imoto eziningi kubantwana bakaNkulunkulu abangafikanga nazo abafika bekhala bashawe inkosi yokhamba yabaphuca zonke izinto kodwa bathe mase babuyela kuJehova wabathanda uJehova wabasula izinyembezi wabanikeza kabusha imisebenzi namuhla bayakwazi ukuyithengela imizi namuhla bayakwazi ukuyithengela imoto ngoba basusiwe enkosini elambayo evutshelwa amasi banikezwa uJehova samnikezwa ngihlembe uJehova wadala izulu nomhlaba kodwa khona lapho bona labo abahamba bekhonza lo nkulunkulu bayahlehla namhlanje bahlehlela kuJehova namhla bayakhala bakhala emathunjini omhlaba bayabuya bazocela bacela amaforgive bacela ukuthi baforgivelwe bacela ukuthi baxolelwe ukuthi manje babengazi kodwa baphikisa abaprofeti baphikisa abafundisi ababekade bethunyiwe babachitha bathu yini wena ongakwazi ukutshela mina wena uzaze laphi lezo ndaba uNkulunkulu ubengakuthumela kanjani ukuthi uzokhuluma le ndaba ngoba siyasazi ukuthi uNkulunkulu uyawukhethelwa yithi ukuthi akatshele bani ukuze simlalele kanti akunjalo ngikhuluma ngolimo olusheshezwe ngabantwana ukuthi bacela amaforgive ngoba uma uthi manje ukubacela uxolo ingane ziyabukana zithi uyini ngithi cha angikhaze ukuthi namuhla bacela amaforgive bathi bacela ukuthi baforgivelwe kuloko ababekade bekushilo abasamfuni nabo lo nkulunkulu olambayo lovutshelwa amasi bathi abasamfuni nabo phambi kwabo ngoba balambile bomile bayagodola bayagula bahluphekile thina singabantwana bakaNkulunkulu thina kepha thina siyawuhamba ngegama likaJehova uNkulunkulu wethu kuze kube sekupheleni kwezinsuku zethu kuze kube phakade naphakade inkosi ibusise izulu.